So ngumuntu ojwayele ukuthola ama-emails from abantu abahlukahlukene. Abanye badala kunami, abanye balingana nami ontanga bami, abanye bangaphansi kwami ngokweminyaka. Basuke becela usizo nje mfethu, besho ukuthi mfethu phela sengizama u1 no2 no3 izinto azenzeki, you know, but I've been trying. And I understand ukuthi mhlambe basuke bengibhalela njengomuntu mebembona ku social media ongathi uphumelele samncane noma izinto zakhe ziyenzeka, into nento meyizama iyenzeka, yabo izinto zakhe nje ziyamkhanyela. Bengifisa ukubaphendula labo bantu namhlanje, ngoba as much as bekhona abacela imali, khona bathi phela ngicela ungibonisa, angifune imali, ngicela ungibonisa. So bengifisa ukubabhanqa ngebhande elilodwa ngoba ngiyabona ukuthi usizo abalifunayo noma abalicelayo lutho licishe lifana, uyabo. But ngaphambi kokuthi mhlawumbe umuntu okanjalo oke wangibhalela ngimphendula, I want to tell you a story. So mina bengikhulele eMlazi, right? Ngifike ngina 3 eMlazi, ngihlala eMlazi ka-H la kade ngihlala khona. Ikasisi kama wami omdala, umamkhulu wami ikasisi kama wami omdala la eshadele khona nomkhwenyana wakhe. So ngiqale ngafika nje ukuvakasha njalo ngama school holidays ngikhona ngagcina sengihlala khona ngoba mina nalwa mama besitholana blind, yabo, bangikhulise kahle inkosi yami. Kwaba ke u2020 kuba ukuthi bayashiya emhlabeni, but yeah, I mean most of impilo yami ngiyazela khona. But anyway, mengihlala eMlazi ka-H benginaleli ibhadi ke lokuthi ngisho itekisi ngingayithola kiphi rank ngiyazi vele izogcina ngami, uyabo. Ngumuntu ohlala ngasekugcineni la itekisi igcina khona ngaphandle mekuthi khona umuntu oyebhorabhora, yabo. But also benginenhlanhla ukuthi ekseni njengoba kugcina mina estopini megoduka, but ekseni masekiwe ema-rank noma kiwe eThekwini izoqala ngami itekisi, yabo. So benginale luxury leyo ukukhetha ukuthi ngizohlala lapha. But anyway, yeah, so mesigibela ke uyazi ukugibela eTexini kukhona abakhulu, uhlangana nayo yonke inhlobo yabantu, khona abantu abakhulu abayilenda, khona uthi ukuzacambijana, khona ukhuluphele kakhulu okuthiwa akakhokhele esinye isihlalo, khona oyedaki, khona okhanyayo, khona umpofu, khona umnyama, yabo, khona nje, khona ohlinile, khona ohlekayo, khona ukhuluma kakhulu, khona oyithulelayo, khona ongamazi ukuthi kwenzalani la, yabo. So you meet a lot of different kind of people. So fine, ilayisha itaxi lonke uhlobo lwabantu ongalicabanga iphuma itekisi. Mayiphuma itekisi kulo line lo mina kade ngogibela ka-FNG, yabo, khona umuntu owehla ka-V, khona owehla yadini, khona owehla kwi-Circle, khona owehla ka-Ina, khona owehla ka-F egarage, kephi emathupheni, khona owehla emathupeni, khona owehla ePhulu, khona owehla eMaromeni, khona owehla esikoleni iVB, khona owehla eBheshweni, mina-ke lo le ekugcineni. But yabona mebethi mebehla abantu nje bethe etekisini bekungathi ndiki ngoba ngiyazi kusakude la ngiyakhona, yabo. And I'm sure futhi bekwenzeka ukuthi abantu mebehla ezitobhini uthola ukuthi khona umuntu ofika eqala futhi ekhaya ngingakokwehle nasestobhini, yabo. Uthola ukuthi khona cause ubuye ukhumbule kulezi indawo izitobhi zethu esehla kuzona mesetekisini akufani. Khona mfethu umuntu othi mehla ethi gqi ebengena ekhaya, khona owehla kanye nami kodwa uthola ukuthi mina ngisazonqamula ezakhiweni, yena uzothehla ibimlanda imoto yakubo bebengena esithabathabeni sakubo, khona usazoshaya indlela ezizulu kabe angena obhuqwini kuyima ifika kubo, yabo. So indlela zethu mesifika nje mfethu estopini still ayifani. So nasempilweni isithanda sami kukhona ukuthi umuntu ogibele nawe etekisini uthola ukuthi wena kade ufikile etekisini agibele phambi kwakho. Megibela phambi kwakho akusho ukuthi khathazeka ngoba nakho itaxi siphumile istophi sakhe okuyindawo yakhe yokwehla ifike kuqala. Ungakhathazeki muse etekisini umuntu indawo yakhe yokwehla mifike kuqala ngoba indawo nendawo njoba sonke sisetekisini impilo leyo, njoba sonke sisetekisini impilo, but kule mpilo
angeke sehle sonke ezitobhini ezifanayo ngoba la siyakhona mina nawe naye nalo akuyona indawo efanayo. Indawo esibekelwe zona ayifani, therefore indawo zethu zokwehla ngeke ifane. Singehla futhi endaweni eyodwa, singehla esitobhini esisodwa, kodwa khona usazonqamula, khona uzoshesha afike ekhaya. But akusho ukuthi lo nqamulayo mebona lo ehle naye esheshe efike ekhaya mase eyayingabaza ukuthi ngabe yena la eyakhona ikhona le ndawo yakuyona. Cha, isuke ikhona indawo uNkulunkulu asuke ekubekele yona. Ngisho singehla ndawonye, indawo noma indlela esizoyithatha ukuze sifike ekhaya azifani. Ngisho zingafana, ekugcineni uzongena kini ngingene ekhaya. Kungathi indawo yami yokwehla mifika kuqala eTexini mase wenza iphutha lokufuna ukwehla nami, ngoba njengoba uwehla nami usufuna ukuhamba nami ngoba nakho indawo yami yokwehla ifike kuqala. Uzothi muwehla senginqamula ngifike ekhaya, wothi mungena ekhaya ubone ukuthi akusiyona indawo uNkulunkulu lwe abekubekela ukuthi uye kuyona. Manje iphutha lethu thina esilenzayo sibona abantu eTexini mekufika indawo zabo zokwehla sifuna ukwehla nabo, kanti siyakhohlwa ukuthi banekhaya ababekelwe lona ukuthi baye kulona. Muwehla kuleyo ndawo uyazi ukuthi usuwehla endaweni eronge, wabona ukuthi lapha kulela khaya ongene kulona lakhe lo muntu akusilona elakho, usuyayibambezela empilweni ngoba uNkulunkulu bethi khathi usaseTexini linda mntanami, indawo yakho yokwehla iyeza. Kodwa more than anything indawo yakho yokwehla ikhona. Mugibele eTexini guaranteed sure usukuwazi ukuthi akufika isikhathi sami sokwehla. Musa ukuthi abanye abantu mebehla kuqala eTexini mase wena ugijima ubuza udriver uthi ayibo kanti idriver sikhona ani kodwa le stop. Ziphathise njengomuntu oseTexini owazi kahle ukuthi la ngiyakhona indawo yami yokwehla ikhona, ibekelwe mina, and futhi mengifika lapho kuyobalula ukuthi ngifinyelele kule ndawo ebekelwe mina la ngizothi mengingena khona izinto zami ngizingikhanyele ngoba sengiyazi indlela. Do you understand? So angathi mengihle kuqala eTexini ngikufica usukhona mase uyawarisheka ukuthi engabe istop sami sofika nini. Thela umoya phansi sithandwa sami, thela umoya phansi, indawo yakho yokwehla iyeza. Njengoba itekisi ihamba kuyasondela, abanye mebehla sithandwa sami ezitobhini zabo shuthi nesakhe istop sesiyeza futhi sesisondele, and uzothi mufika khona uyibona indlela yasekhaya, and it will make sense. Yabona muwehla estopini somuntu ebengafanele wehle kusona uyodideka ngoba lo muntu awazi ukuthi uyapha, awazi ukuthi ubekelweni la eyakhona. Mefika uthola ukuthi ugibele nomuntu omuhle wamncoma, yazi wazi wayihalela impilo yakho uhlele eduze kwakhe, wehle naye. Muwehla wothi ungene ekhaya kubo ubhakazwe ngesicapha ngoba le ndawo yena ebekufanele aye kuyona akusiyona wena le ebekelwe yona. That's why it will never make sense muwehla estopini semuntu, it will never make sense masufika ekhaya lakhe uzibuza ukuthi ngikuphi la, yazi ukuphi usendaweni engafanele ngabe kuyona, ikhaya lakho lisuke likhona. MuseTexini sithando sami okuyimpilo lesiphilayo, akehle uphene ehle nalo. Ngisho kwakuthiwa uNkulunkulu ugcina ngawe, kodwa usuke kuyikhona into asuke kubekele yona, okwakho ukulinda. And uyothi masuwehlile endaweni yakho yokwehla uyibone indlela eyekhaya, and uyothi mufike ekhaya it will all make sense ukuthi yindaba ngehle mancini. Yabo, so ungayiphuthumi sithando sami impilo. Indawo yakho yokwehla isuke ingakufiki, kodwa ngoba ayikakafiki linda. Iyothi masifikile itekisi yoma wehle ukubone ekhaya. So ukuthi mina ngifike ekhaya qala wena usaseTexini linda sithando sami, uyeza. Angeke sisehle ngesikhathi esisodwa sonke, akakaze kwaba khona into enjalo.
Kuthinte abaningi okuchazwe uPenny Ntuli ezinkundleni zokuxhumana. Ngane zakwethu ekhuluma ngokuthi-ke azi isitobhu sakho nesakho isikhathi siyeza. Echazwe-ke ukuthi-ke bonke abantu etekisini uma behleli abehli esitobhini esifanayo. Zingane zakwethu futhi-ke nakampumelelo kunjalo. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangana laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Danko.